Ngisabheka la indabeni yemicimbi nase stage ukuthi uyagijima. Uthi Udulasi Magubane okwanihlaba nixebela ama disc ninga kubo enibhanga noSaliwe. Ngabe kuyiqiniso? Angikhumbuli kodwa angikhumbuli ngiye ngaba amagubu. Wakuphi isigodi Magubane Udulasi? Awusamazi Udulasi manje. Ngiyalazi igama. Sengisho indawo. Angijoba ethi waye ngakubo. Okushuthi akwenzakalanga. Ngifuna ukuthola lapho mina. Akwazi uyithole senificana naye ebangenhla kunina. Wanibala noSaliwe. Cha kungenzeka phela njengoba ngithi mina nginamba mina mangemqwenso ngiye kubalandela. Ngenzeka ukuthi yena wangibona wathi awunanga Umkhathazi yena wazi ukuthi mina wangishaya mina angiwazi lokho ngoba awekho umuntu engamlindela uzongishaya. Ingakho ngibuza mhlawumbe ngizokhumbula umcimbi ma usho ukuthi mhlawumbe ngoba ethi kwangakubo nje mhlawumbe ma kwamaphumulo ethi hayi kwamaphumulo mhlawumbe ngizokhumbula ukuthi mhlawumbe ngabe Udulasi uhlala kamaphumulo. Cha. Hayi angikhumbuli mntaka baba. Nanokuthi nje Udulasi ke angikhumbuli nje ukuthi manje stage mhlawumbe cha. Mina njengoba yabona ukuthi ngibabalayo usuyamazi yena manje. Nothi ukuthi mina bengibuza ukuthi ungakuphi isigodi. Ngiyalazi igama ukuthi Udulasi ngiyangibone nje kulethini umna kwethu bani ngazi ukuthi mina uswadlala nje la usedlala izitori lezi ayidlalayo angazi ke emculweni ke akusho mina mbukeli kusho yena Umkhathazi uthi ke abacula ababazi becula usebazi sebedlala izitori uthi ngoba lokho engikubuzayo seke kwasabalala kakhulu einkundleni zokuxhumana uthi cha akakukhumbuli ngoba nendawo yalomculo engimbuzayo akayazi. Ngicela uhlezi ngaso sonke isikhathi mawubuka iSizwe TV ungakhohlwa ukuthi masuphuma usubscribe.